ibandla egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelele ubuthathu bezulu egameni likaJesu Kristu. Amen. Bingelele bafundisi bebakhona, bomamfundisi bebakhona kanye namake wethu lokhona phakathi kwethu egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu lokube kuhle kuye ukuthi namhla sibuye sitomkhonda kulesikhathi. Amen. Ngingubabe Mlangeni kulebangati, ngingumntwana kaNkulunkulu. Angidalwanga ke bazalwane, ngikholwa ngadalwa njengebantu bonke nami, kodwa ngazuza umusa etikhathini tokugcina, nami ngambungela uNkulunkulu waba umsiti wempilo yami. Ngiphile njengebantu bonke nami bazalwane, ngenta konke lokwentiwa abantu, kodwa ngimbonga uNkulunkulu noma kunjalo wayihawukela impilo yami, wangisindzisa nami endleleni yokufa. Mangimela ayikuthi ngingcono kunalebanye, ukuthi sibambisene kulendlela sihlakulela kuya ekhaya. Uyahlakula lomunye aliphonse kuwe nawe uhlakule, ukuze kukhanye lenzima. Ngokunjalo bazalwane, ungatisoli mawula ukhethe kahle, ngoba lengephandle akukhetheki, kodwa mawula ukhethe kahle. Inkosi yomsa inibusise. Ngikhonjiwe nami bazalwane ngalo yelizulu, hayi ngoba ngimela inkhombe engcono, kodwa ukuthi nami ngilowuhlakula hlakulele kuye ekhaya, hayi ngoba ngimela ngifuna kuhlakulela nina, nami ngiyakuhlakulela, ngoba nami ngikhalela kuyawufika ngifike ngilungisisiwe, ngoba bathi le ndlela incane, uma uta unemagatsha ukhona ungena, kufuna jujwe kusale lesicu lesifunekako, then uyakhona kungena. Bese ngichazile ukuthi ngibabe emlangeni, mntwana kaNkulunkulu, nginelikhaya, ngumshadikazi. Ngokuhamba kwehlelo laNkulunkulu wathatha kwakhe ngasala, kodwa nami ngifuna kuhamba kahle phambi kwakhe, ngoba bathi le njabulo lengala ipheli, ngelengala ihambe yangiphelela bazalwane. Ukuba ikangiphelelanga ngicabanga ukuthi ngabe ngila, kodwa ngemsa wakhe ngancandwa la bengifuna kuya khona, ngabhekiswa la ngingafuni khona. Ngokwami mina bengiye eJozi, kodwa kwathiwa ngiye eBush la bengingafuni khona. Sengiye khona ke eBush. Ngifuna ngiyofika ngibone ukuthi khona kunjani. Ngoba le Jozi ncanziwe. Kwathiwa ningayi khona. Ngibonga ukuthi kuncanzwa kami nganqandwe ekufeni. Manje sengiyiswa la kuphilwa khona. Kungakho ngithi ngifuna kuya khona na. Muhle uNkulunkulu lengawuthanda kuxolisa kuko. Angikaphathanga lento yothi umhlaba siphathe. Ngikhohliwe. Umhlaba uma ungafika la cabanga imoqala lenginganayo. Nidawuhamba nonke niye emakhaya. Mina bangifake ngemuva bangiyise le ngoba ngiyishiyile. And anginawusola muntu ne ngoba ngiyishiyile angithi. Manje sengisho ukuthi ningamangali anginawo lo mkhuhlane ngoba ukube nginawo ngaba ngikephi la. Manje ngoba nginganawo kungako ngikhona la. Sho ukuthi uma ungangidlula eceleni kwakho ngikufakele, hhayi benginganawo nguthole khona la ekuhambeni. Benginganawo mina. Haleluya. Namuhla bazalwane sitamkhonta uNkulunkulu kuloku lasibekele kona. Asinawungeta, asinawuhafula. Bese siyahamba siya ekhaya. Nkosi yomsa ingibusise. Asivuleni amaBhayibheli ethu. Naloyo nje akabambe iBhayibheli lakhe. Sizobuka ukuthi uNkulunkulu usiphani. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever. Hallelujah. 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 Asithole incwadi yethu kumakhosi okuqala sahluko sesithathu. Sitawukhuluma ngelivi lelijwayelekile bese siyahamba siya ekhaya. Nkosi yomsimbusisi. Sahluko sesithathu sitawufundza nje amavesi abe mabala. Kwangathi uma uNkulunkulu asentele umusa sifunze nje ngawo onke amahumusho la khona. Lesishaka lekhona. Likhona ihumusho lesishangana. Kude. Onke nakhona asifundzeni ngawo le mahumusho bazalwane. Ngicela ukuthi sifundzeni ngawo le mahumusho. Sive ukuthi bahumusha bathini. Amakhosi okuqala sahluko sesithathu sitawufundza kusuka ku-16 siyowuma ku-26. 16 to Mark 26. Kuhluleka kwaSolomoni ngekuhlakanipha. Tingwadla letimbili teta enkosini tefika tema embikwayo. Lenye yeta yathi, Nkosi yami, lo mfati lona sihlala naye endlini yinye. Bengibeleke umntwana naye akhona, sihlala naye. Kuphela kuphele emalanga lamathathu lowami ngimbelekile naye wase uyabeleka. Besisobabili lapha endlini, kude lomunye labekhona. Bekungithi sobabili kuphela. Kuthite ebusuku le ndvodzana yalomfati yafa ngobe usuke walala etikwayo. Ubese-ke uyavuka ekhatsi nebusuku watsatsa leyami indvodzana lapha eceleni kwami ngesikhatsi mina ncekukati yakho ngisatumekile, wambeka esifubeni sami. Watsatsa lowakhe lofile wambeka esifubeni sakhe. Ngitsite ngiyavuka ekuseni ngifuna kumunyisa umntfwana, ngamkhandza afile. Kodvwa ngitsite ngiyambukisisa nasekusile sekukhanya, ngabona kutsi akusiye lowami lengimbelekile. Lona lomunye umfati watsi, Cha, lena lephilako yindvodzana yami, lena lefile yakho. Kodvwa lomfati wekucala wacinisela, wacinisa watsi, Cha, lena lefile yakho, lena lephilako yami. Ngakho baphindzilitana kanjalo-ke embikwenkhosi. Inkhosi yatsi, Lona utsi, Indvodzana yami ngulena lephilako, yakho lena lefile. Kanjalo nalona lomunye naye utsi, Cha, indvodzana yakho ifile, lena lephilako yami. Ngako-ke inkhosi yatsi, Letsani inkemba. Nembala baletsa inkemba enkhosini. Yase ikhipha umyalo yatsi, Cheketani lomfana lophilako ekhatsi, ninike lona lomunye lucetu lwangahlanye nalona lomunye nimnike lucetu lwangahlanye. Lomfati longumnikati walomntfwana wafikelwa ngumhelo ngenca yalomntfwanakhe. Wakhuluma enkhosini watsi, Ngiyacela nkhosi yami, mane usale umnika yena lomntfwana lophilako, ungambulali. Kodvwa lona lomunye watsi, Akubete lomtsatsako kitsi sobabili, mhlahlele emkhatsi. Lelinye lihumusho. One day, two prostitutes came and presented themselves before King Solomon. One of them said, "Your Majesty, this woman and I live in the same house, and I gave birth to a baby boy at home while she was there. 2 days after my child was born, she also gave birth to a baby boy. Only the two of us were there in the house. No one else was present. Then one night, she accidentally rolled over her baby and smothered it. She got up during the night, took my son from my side while I was asleep, and carried him to her bed. Then she put the dead child in my bed. The next morning, when I woke up and was going to feed my baby, I saw that it was dead. I looked at it more closely and saw that it was not my child. But the other woman said, 'No, this living child is mine, and the dead one is yours.' The first woman answered, 'No, the dead child is yours, and the living one is mine.' And so they argued before the king. Then King Solomon said, 'Each of you claims that the living child is hers, and that the dead child belongs to the other one.' He sent for a sword, and when it came, he said, 'Cut the living child in two and give each woman half of it.' The real mother, her heart full of love for her son, said to the king, 'Please, Your Majesty, don't kill my child. Give it to her.' But the other woman said, 'Don't give it to either of us. Go ahead and cut it into two.'" Lelinye. Khona bafika enkosini abesifazane ababili abayizifebe, bema phambi kwayo. Omunye owesifazane wathi enkosini, "Mina nalo wesifazane sihlala ndlininye, ngabeletha nginaye endlini. Kwathi ngosuku lwesithathu sengibelethile, lo wesifazane wabeletha naye. Sasindawonye, kwakungekho mfokazi nathi endlini. Kuyithina sobabili kuphela. Umfana walo wesifazane wafa ebusuku, ngokuba walala phezu kwakhe. Wavuka phakathi kwamabili, wathatha umfana wami eceleni kwami, incekukazi yakho ilele ubuthongo. Wambeka esifubeni sakhe, wabeka umfana wakhe ofileyo esifubeni sami. Lapho sengivuka ekuseni ukuba ngimncelise umfana wami, bheka, wayesefile. Kepha sengibhekisisa ekuseni, bheka, kwakungesiye umfana wami engimzeleyo. Wayesethi omunye owesifazane, Cha, ophilayo ungumfana wami, ofileyo ngumfana wakho. Kepha yena wathi, Qhabo, ofileyo ungumfana wakho, ophilayo ungumfana wami. Bakhuluma kanjalo phambi kwenkosi. Yayisithi inkosi, Omunye uthi, Ngowami lo mfana ophilayo, ngumfana wakho ofileyo, omunye uthi, Cha, ngumfana wakho ofileyo, ngumfana wami ophilayo. Yathi inkosi, Ngiletheleni inkemba. Baletha inkemba enkosini. Yathi-ke inkosi, Mdabuleni kabili umntwana ophilayo, ninike omunye ingxenye nomunye ingxenye. Wayesekhuluma enkosini owesifazane ongowakhe umntwana ophilayo, ngokuba izibilini zakhe zavutha ngomntwana wakhe, wathi enkosini, Mnikeni yena umntwana ophilayo, ungamdabuli nakanye. Kepha omunye wathi, Makangabi ngowami nangowakho, mdabuleni. Liphilile Baba wethu lingcwele izwi lakho lingemadvodza lasicondzisa endleleni lingumlilo liyacothula ngalo babe uyadala lokungekho kube khona ubuyisela lokho Nkosi bese kulahlekile bese uyaqoqa Nkosi naloko bese kusakadekile. Khuluma babe silalele mini uNkulunkulu wethu loyingcwele, khuluma Moya Ngcwele silalele ngenceke yakho sihleli phansi. Tilungiselele babe makoti wakho alungele babe kubuya kwakho egameni nasengatini yaJesu Kristu siyalamukela ngokukholwa kuze kube phakathe. Amen. Siyabonga make Makhatho. Sibahle. Fundza 20. Oh Jesus. Sowulahlekile. Verse 20. Uthi She got up during the night, took my son from my side while I was asleep, and carried him to her bed. Then she put the dead child in my bed. Emini yanamuhla selikhulumile livi lenkosi phakathi kwethu. Khuluma ngetifebe letibili. Khuluma ngetifebe letinjani? Letimbili. Thembi fundza verse verse 17 bese ufunza 16. Omunye owesifazane wathi enkosini, Mina nalo wesifazane sihlala ndlini. Ngabeletha nginaye endlini. 16 Khona kwafika enkosini abesifazane ababili abayizifebe bema phambi kwayo. Labantu lebesifazane babili. Bebahlala endlini yinye. Bahlala endlini yinye banjalo nje batifebe kulendlu yinye. Asimtholi lomunye laba kakhona kulendlu lebe bahlala kuyo bobabili. Sithola bona bobabili bahlala endlini yinye. Bayini batifele? Kodwa lokuchazako bahlala endlini yinye. Lithi live lenkosi bahleli endlini yinye, baphila kanye endlini yinye, munye wakhulelwa bakulendlu yinye bobabili, kungekho lomunye uyakhulelwa lomunye bahleli bobabili kulendlu yinye. Babitwa ngani ngetifebe? Uma akhulelwa lomunye lithi live lenkosi kuthe sekuphele tinsuku letintsatfu lomunye nayo wakhulelwa kuyo yona lendlu yinye wabeletha umntwana naye kuphi kulendlu yinye. Asitholi live lenkosi lisitshela ukuthi bebadifebe bahamba baya somewhere babuya sebakhulelwe. Angikutholi evini lenkosi lithi live lenkosi kodwa bebadifebe bahlala endlini yinye. Owokuqala wakhulelwa, uthe uma akhulelwe wabeletha umntwana ahleli naye lona lomunye kuyo lendlu yinye. Jesus. Lithi liBrankosi uma loya sabelethile naye lomunye wakhulelwa wabeletha umntwana wemfana naye kuyo lendlu yinye. Asitholi live lenkosi lalithi khona baphuma baya somewhere babuya sebakhulelwe, kodwa lisitshela ukuthi bebahlala indlu yinye bakhulelwa bobabili kulendlu yinye. Sithola libandla lingena kuleli ligede, lingena kulendlu le. Uma lingena kulendlu le kukhona labatawuphuma bakhulelwe. Kuphi kulendlu le? Asitholi ukuthi Letifebe letimbili leti kukhona latiye khona tabuye tikhulele, kodwa into latikhulele khona sitshelwa ngendlu. Inkinga ikuphi? Sendlini. Sendlini inkinga. Asiqhamuki nato tintfo. Titholakala kuphi? Endlini. Ah, muhle Nkulunkulu. Ah, muhle. Asambe sikhulele. Sikhulelwa kuphi? Endlini. Sibelethela kuphi? Endlini. Sikhulelwa lebanye basibona. Sibeleke basibona. Bakhulelwe nabo. Babelethe sibabona. Jesus. Kulendlu sikhulelwa kulendlu. Kwenta njani? Kwenta njani? Eh? Kwenta njani? Tifebe letimbili tikhulelwa ndlu yinye. Hey, uma sebakhule ya naloyo nemntwana wakhe. Jesus. Hey, ufika kulalwe. Jesus. Jesus. Ufika kulalwe. Jesus. Kufika kulalwe. Kufika kulalweni. Jesus. Hey, sesinebantwana. Sokuyiwa kulaleni manje. Jesus. Kuyiwe kulaleni manje. Kuyiwe kulaleni. Nalo inemntwana. Jesus. Umgonile. Kuyiwe kulaleni. Nalo ulala nemntwana. Umbeke eceleni kwakhe. Ukuthi umalela bese eceleni kwakhe. Ufika buthongo unemntwana. Useceleni kwakhe. Kuyambamba buthongo uyalala. Hawu umalele. Uthi uyaguquka ulale etuke emntwana. Umntwana uyafa. Umntwana uyafa. Ngoba wena njani ulele. Ulale etuke emntwanakhe. Uyambulala. Uyavuka ufuna ukumunyisa umntwanakhe. Uthola ukuthi ufile. Uthi uyabuka ngalo ukhanza ukuthi loyo uyaphila. Uyamthatha umntwanakhe. Utakulona ufika umbeke esifubeni. Uthatha waloya. Ufike uyawulala naye. Babuyela bayalala. Bonke bayalala. Jesus. Balala nebantwana babo. Lebakhulelwe kuphi endlini. Badalela kuphi endlini. Sebalele manje. Sebalele. Ya balele. Hey! Lololele la. Siyafika isikhathi. Sikhathi sokuncelisa. Umntwana uthi uyavuka. Ukhanza umntwana wakhe ngokuthi ufile. Uthi uyabuka umntwana ufile. Ndaweni enjani umntwana ufile? Uyavuka. Uyavuka. Uthi uyabuka sekusile. Kwathi uma kusa uthi uyabukisisa. Uthi akusuye umntwana wakhe. Lodelwe ngimi. Ngoba sekusile. Ngiyambona ukuthi akusuye. Lodelwe ngimi. Jesus. Uthi wami umntwana nami ya. Uthi lona kusuye wakho. Wami lo mntwana. Hey umabusa. Khuluma nathi Nkosi. Jesus. Umabusa. Umabusa. Oh Jesus. Umabusa. My Jesus. Umabusa. My Jesus. Umntwana wakho usaphila na? Umntwana wakho usaphila na? Jesus. Ukhona namuhla usaphila yini? Jesus. Lo mntwana lombeleke phethu usaphila na? Noma sewufile Hallelujah. usaphila na? Usaphila. Usaphila. Usaphila yini? Usaphila. Usaphila. Langikuthandayo. Uma umavuka amthola ukuthi umntwana wakhe ufile. Uthi hayi umntwana wami ufile. Bayagijima uthi lona uyaphikisa. Bagijima baye enkosini. Mabafika enkosini uthi hey Nkosi sitifebe thina letimbili kodwa besisendlini kanye kanye. Kwaqala mine kubeletha. Kwensuku lesithathu naye wabeletha. Sibeleka abafana sobabili. Kodwa sithe inceku yakho ilele buthongo. Wavuka lo wathatha umntwana wakhe lamlalele wambulala yena watombeka kimi. Akusuye wami lo lofile. Ithi inkosi seyibavile. Ithi inkosi uma seyibavile ngoba nawe make mabasa uthi wakho lo mntwana nawe sisi uthi wakho lo mntwana lendakwenda kunye lendakwenda kunye lethani inkemba lethani inkemba lethani inkemba Jesus. bayiletha inkemba bayiletha inkemba bayiletha inkemba uma inkemba seyikhona. Kudzatshulwe ekhathi. Lomunye athole inxenye. Lomunye athole inxenye. Uthi make wemntwana ngoba kunekhathi etibili uma kuyashayisa nekhathi etibili uthi angeke lelibhaleli livume lidzatshulwe ekhathi. Hey ngeke livume lelibhaleli lidzatshulwe ekhathi. Livume lithathe akalithathe lelibhaleli kodwa lingadatshulwa lingadatshulwa akalithathe linjalo. Akathathe linjalo lingadatshulwa funa abantu abanike bavume ingabe lidatshulwe sifuna abantu abanike bavume ingabe lidatshulwe funa lihlale linjalo funa lihlale linjalo alihlale linjalo hlale linjalo thathuliwe amavangeli athathuliwe amavangeli athathuliwe amavangeli Jesus. athathuliwe amavangeli Jesus. akusathiwo akusathiwo bathathuliwe bathathuliwe emkhathini ngenkemba athathuliwe emkhathini ngenkemba sifuna abantu abatawuma bathi angeke ngilipoyile evangeli alihlale linjalo Jesus. hlale njalo Thank you, Jesus. hlale njalo hlale njalo Thank you, Jesus. uyabuya uyabuya umnikati wethu Oh, Jesus. funa athole ivangeli linjalo lingakatsatshulwa Jesus. hey noma-ke uthi hayi nkosi kunokuba lo mntwana ajatshulwe ekhathi wangamane umnike ngijabulela ukuthi umnike unjengoba njalo unjengoba njalo kutawatiwa ngokuthi azange ngalidzabula mina ngaliyekela linjalo akavumi ngokuthi lijatshulwe Oh, yes, Jesus Christ. Thank you, Jesus. Lebangeke bavuma kokuthi livangeli laNkulunkulu litsatshulwe nikolo wemini lengizihamba nakho lengizihamba nakho Yes, Jesus. kokuthi livangeli lakho liqaphele lingatsatshulwe yebo nalo kungenteka ukuthi selijatshuliwe sowuphethe ingxenye awusaphethanga lona lonke njengoba liphelele ungavumi ngalo kokuthi lithatshulwe inceku leli ebuye izokhuleka ngebandla eholwa umoya kuyinceku izokhuluma ngebandla Jesus. umoya uzokhuluma ngebandla lingathatshulwa ebhaneni lakho lungavumi lithatshulwe Jesus. wavumi lithatshulwe wavumi lithatshulwe Thank you, Jesus. Siyasukuma sima ngetinyawo. Kungenteka bazalwane sekunetinto letifikile kepha letifika talidzabula kodwa namuhla ukwamyela uthi kodwa ngivumi ifuna ihlale njengoba linjalo uma ucela ungasekafike kunetinto letingenako kunetinto letifako kubonakala ukuthi umntwana sewufile. Thank you, Jesus. Nabakhona bathathe le ndzawo halwa zelwa. Ngiyacela makuthi nempilo into sibonga. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Losihole kwade kwaba ngesikhathi. Haleluya. Thank you, Jesus. Sisibuyele emakhaya. Haleluya. Sabe nenkosi. Sibonge kakhulu baba wethu, sibonge kakhulu mnikati wetimpilo tethu, sibonge kakhulu Dwala lensindiso yethu nanamhla ngoba futhi uJehova njengempilanga. Wena baba wethu omuhle, wena baba wethu uyabongeka, wena baba wethu uyakhuluma kusikhathi ngasikhathi. Elithi izwi lwakho baba wethu ekuqaleni kwendlela khona wena nasekugcineni kwendlela khona wena. Siyabonanga baba wethu nanamuhla emini lumuhle kufana nawe. Wena wedwa baba wethu uyabongeka, wena wedwa baba wethu uyaphila, wena wedwa baba wethu inkosi, wena wedwa baba wethu uyakhazimula. Nanamhla baba wethu ejikeni kwelanga inceku yakho usakhulume ngayo igcwalise baba wethu likhaya layo nako konke baba wethu lekubitwa ngeligama lakhe. Phindza baba wethu kufihle emfatini wemadwala, mkhulise baba wethu ekwatini wena njengaNkulunkulu, aphinde baba wethu abuye atosikhulisa thina njengabantu babo. Lizwi lakho baba Nkosi yami Jehova lisangenile empilweni tethu, masingadingi baba wethu ngekuliva nasiphuma la kulo mnyango, siphume baba wethu siyolenda siliqinde baba wethu njengoba linjalo, ngoba uyabuya wena masinyane. Phuma nebantu bakho baba wethu, uhambe nabo baba Nkosi yami Jehova endleleni yonke emakhaya abo, ubabiyele baba wethu ngengadi yakho lenemandla. Siphinde baba wethu sibonane nasibuye egameni nasegazini likaJesu Kristu. In Jesus name baba siyabonga. Amen.